Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bafowethu. Umfundisi ozochallenge mina usenkingeni. Ngifuna ukunitshela kumanje akekho. Ngiyaphinda futhi ngithi mina umfundisi noma ibishop noma udikoni ozochallenge mina usenkingeni. Akekho ngoba angeke azavele. Lapha bakhona banetwetwe bayavevezela ukuthi umbatha mangizomchallenge ngizomqala ngakuphi. Awulaleleke. Mangikutshela ukuthi umfundisi uzochallenge mina usenkingeni. Lalela. Exodus 33 verse 20. Exodus 33 verse 20. Wathi awuna kubona ubuso bami. uMose ufuna ukubona uNkulunkulu. Awuna kubona ubuso bami ngokuba akukho umuntu ongangibona aphile. Basopa wena othi ufuna ukuchallenge mina wena obona uNkulunkulu waphila. Basopa. John 1 verse 18. Akekho oke wabona uNkulunkulu. Indodana ezelwe yodwa esesifubeni sikayise yiyona embonakalisile. Uzwile? Basopa mfundisi othi ufuna ukuchallenge mina. Usenkingeni ngiyaxwayisa ungalingi ulenze lelo phutha lelo uzoyifaka ehlazweni. Lalelani ke. Uma uyiNazaretha uthi uShembe uNkulunkulu umbona kanjani ngoba uNkulunkulu akabonwa. Uma ungumKristu uthi uJesu uNkulunkulu babembona kanjani ngoba uNkulunkulu akabonwa. Uma ungumRoma uthi uMaria oqwebileyo uNkulunkulu babembona kanjani uMaria umama kaJesu ngoba uNkulunkulu akabonwa. Uma ukhonza idlozi uthi idlozi uNkulunkulu wakho wawumbona kanjani uma wakho nogogo wakho nomkhulu wakho nokhokho wakho ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu akabonwa. Basobhani nina elithi nifuna ukuchallenge mina. Nizogaqela nizosifaka enkingeni. Oh Allah, ngiyabonga ukuthi ungiphe inhlakanipho enje, ungivule imiqondo, unginikeze ukukhanya ngikubona ukukhanya, ngiphume ebumnyameni ngihambe ekukhanyeni. Sengathi ungabanika nabanye, ungagcini ngami ngedwa. بارك الله لنا وإياكم في القرآن العظيم ونفعنا يكون فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قول هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.